Sanibonani, ngiyethemba niyaphila. Thank you so much for tuning in. Igama lami ngiyoSiphumelele. Kule channel le sizobe sifundisana isiZulu because ngiwumZulu, so ngike ngaba nesifiso sokuthi i-channel yami ngiyafisa ibe informative, noma ibe indawo or ibe i-space where umuntu onesifiso sokwazi kabanzi ngesiZulu abe nalithuba lokwenza njalo. So ngike ngacabanga ukuthi kungabe yiphi indlela ethe ukushesha noma ethe ukuba lula for umuntu ukuthi abe interested noma abe nogqozi nofuqufuqu lokuyofunda isiZulu. Ngiyacabanga ukuthi kunganjani siqale ngamanoveli. Masafuna amanoveli, ngizoyifunda inoveli ngiyiqale ngize ngiyoyiqeda. In between or right up and kuyobonakala noma kuyenzeka na at the end of every chapter esiyobe siyifundile ukuthi sikwazi ukuthi sixazulule inkinga or questions that might arise mangabe ukuthi uzobubukile and then uthi uzobe ulalele njengoba ngifunda incwadi and then udecide ukuthi uyazini ngiyazibuza ukuthi leya character ingabe into yayo igcina ithini noma yagcina ithini. Lo mbuzo leyo iyasiza kakhulu because it gets you interested, number one, which means that you're eager to learn, which is something we can work with. Kumnandi kakhulu ukufunda, especially through into interesting as a story. So without nje ukumosha isikhathi ngixoxa umchazo okuningi, ngikuphathele inoveli ekuthiwa Bengithi Lizokuna. Kune-channel enye enginayo, by the way, on YouTube ekuthiwa i-ASMR Mandosi. When you search for it, uthi ASMR_Mandosi. Ngizolinka la ku-description box leyo channel yami. Ungimisela ngokwazi ukuthi yini ASMR and nanokuthi ngenzani le channel, ungaya kuyicheckela. Ubusiseke and enjoy. So sizoqala namhlanje ukufunda incwadi yethu. Ngizoskipha ama-pages e-acknowledgement. Singabe sikwenza ngelinye la. If ni interested, ngiyafuna nje ukuthi sivele sithi go right straight into incwadi. Ngiyabona sengisho isikhathi esiningi ngikhuluma. So inoveli yethu igama layo ithi Bengithi Lizokuna, ibhalwe uNakanjani G. Sibiya. Ake sizwe ukuthi basiphatheleni. So eyami incwadi isikhuphile, icela ningayijaji. Sasiyifunda le ncwadi ngisase-high school. Kwakungikudala kangako, kodwa-ke umcabanga manje ngathi kukudala, but yayiyincwadi eyi-highlighter isikhathi la ukuba gay kwakuyinto ingandanga, or babengekho baningi abantu ababe publicly baziwa ukuthi ba-gay. So wawuthi uma ngabe ukuthi uya out, you come out and uyaziveza ukuthi no, umuntu okay, wawuridiculwa, wawuphathwa njengo less than a person. So le ncwadi le i-highlighter isikhathi la ubaba was faced, a single parent ubaba was faced with a situation where ingane yakhe eyodwa for yayithi i-gay, and as umuntu womZulu ne-culture yethu nento esimbolazayo ukuthi umuntu wesilisa uma kusekule age fanele athathe unkosikazi, fanele thina siyathola la kule ncwadi ama-challenges ubaba walo mfana afacana nawo. And we also get to understand iside lika mfana oseshintshile, osedecide ukuthi no, okay, ukuthi kwasekutheni kwabanjani kuyena ezoxoxela ubaba wakhe ukuthi baba
sengidecide ukuthatha i-routine njengempilo yami, ngicela ungisupport. Wafila kanjani ngoba khe engasamsupport? Konke lokho sakunpheka in this book. Bengithi lizokuna. An interesting take before siye kude ke ngikubambe nje kancane indaba yethu, i-title yayo kwayona isihloko sayo sinencazelo yaso sodwa. So njengoba ithi incwadi bengithi lizokuna, ithi isihloko sale noveli siyahambiselana nendaba. Isihloko sale noveli sithi bengithi lizokuna. Kithina abantu abamnyama, imvula iwuphawu lwethemba. Nakuyo le noveli kunabangilisiswa noma kunetshwa le into yokuthi njengoba unethemba ubona imvula, uba nethemba lempilo engcono nekusasa elingcono. Baqhubezela lowo mqondo ukuthi imvula njengoba kunetha, njengoba ngenza le video, I hope niyeza and I hope ayiniphazamisi le mvula. Ngiyaxolisa kakhulu. If iyaniphazamisa, I'll try to raise i-voice yami, ngikhuphule izwi uma ngizwa ukuthi imvula ngathi yenyukela. Okay, asiqhubeke. So inoveli yethu njengoba ithi bengithi lizokuna, leyo nto isho ukuthi kuthina bantu abamnyama imvula iwuphawu lwethemba. Mangabe kuna siyazi ukuthi kwehla iyibusiso evela phezulu. So uma umbhali ebhala ukuthi bengithi lizokuna, kusho ukuthi ube nethemba lekusasa elihlukile kunaleli alithembile. Ingabe isho ukuthi umdlali wethu noma i-character yethu esemqoka le ebifisane nenkinga, so much so that uzowacabanga ukuthi eyintweni ebengiyiplanile, bengithemba lokuthi kuzokwenzeka 1 no 2 no 3, awusenzekanga-ke. What do we do? Noma siyaphi, noma sekunjani? Ipage lethu liqala ku-page 12. Ngaphambi kwendaba, wayesesithathile isinqumo umhlengi ngithi. Empeleni wayekade asithatha eminyakeni eminingi edlule. Umehluko nje namuhla ukuthi wayesenqume ukwenza okuthile okuphathekayo mayelana nesinqumo sakhe. Kwakumcacela ngempela manje ukuthi kwakungasekho ukuphindela emuva, nanxa ayengangabazi umqansa owawumgqolozele emehlweni. Nanxa wayezizwa ekhululekile ngaphakathi, ekugcineni ayesezofezeka amaphupho akhe eminyaka. Ekugcineni wayesezokhululeka aphile impilo okwasekuyiminyaka ayilangazelela. Waphinde waligqolozela futhi ithikithi lebhanoyi elalisezandleni zakhe ezazithanda ukuba nedumbe kancane, zijuluka ubala, nanxa wayengenalo ixhala noma kwakungenxa yexhala. Ithikithi lebhanoyi lalingakashintshi, nanxa kwasekuney'nsukana eselithengile. Lalisasho khona kanye ukuthi kufanele agibele ibhanoyi alibangise eKapa ngesonto elizayo. Lase lisemnyango nesonto elizayo lelo, sesinciphe ngempela isikhathi sokuba aqoqe konke, ahlele konke, aphothule konke. Kwakufanele athi eya eKapa nje kube kungasekho lutho oludela umdinga lapha eThekwini. Wazwa luthi heqe uvalo uma ecabanga indaba yaseKapa, ekakhulukazi indaba yesibhedlela ezinochwepheshe ayisebeke impilo yakhe kubona. Wazizwa zicweba izinyembezi uma esecabanga injabulo nenkululeko ayizoba nayo uma uphumelele konke lokhu. Imvula. Wayengangabazi ukuthi ayizophumelela amaphupho akhe, ayithole le nkululeko ebaluleke kangaka empilweni yakhe. Wayengangabazi ukuthi uzokwazi ukuqala impilo entsha abe yilo muntu ayekade efisa ukuba uyena. Okwakumenza aqine idolo angangabazi nakancane ukuthi amaphupho akhe azofezeka, ngokuthi baningi abanjengaye abasebesizakele kulesi sikhungo esasidle ngokumba eqolo. Abanye wayeke afunde ngabo emaphepheni, ku-internet nasezincwadini ezikhuluma ngokuguquka kwempilo yabo,
samlingo nokufezeka kwamaphupho abo okubaholela enjabulweni nasenkululekweni engenakuchazeka, engenakufaniswa. Yebo, wayengangabazi nakancane ukuthi nakuye akusekude ukuba kugcwaliseke amaphupho nezifiso zeminyaka. Okwakuyinkinkana nje yikho ukuthi kufanele kulindwe isikhashana ngaphambi kokuba kuqinisekiswe ukuthi konke obekuzanywa kuphumelelile. Phela nanxa ubuchwepheshe obukulesi sibhedlela babusezingeni elicokeme, kuyenzeka zibe khona izinkingana nezihibana ezibambezeleka ukufezeka kwamaphupho. Konke lokhu kudinga isineke, ukubekezela nokuzimisela, ukulinda izinyangana ezithile ngaphambi kokuba kubonakale ngempela ukuthi konke kuhambe ngendlela nemiphumela ephumile ileyo ebiyilindele. Wayengenankinga-ke umhlengi ngendaba yalezi zinyangana ezilindwayo. Miningi bo leminyaka eyilindile, beziyini-ke izinyangana? Yebo, kaziyilutho izinyangana okufanele azilinde. Kayisho lutho le mali enkulu kangaka okufanele ayikhokhe, aseziqonqobezele kanzima kangaka isikhathi eside, enza isiqiniseko esikhulu sokuthi akasebenzisi mali kayise, kodwa usebenzisa ephuma ezithukuthukweni zakhe ukuze ekugcineni aziqhenye ngempela ngenkululeko yakhe, futhi abe neqholo lokuthi akakweledi muntu ngempilo yakhe entsha azoyithola emva kwakho konke lokhu kukhandleka. Yebo, usazokhandleka emoyeni, engqondweni nasemzimbeni. Kodwa kakusho lutho kuyena konke lokhu kukhandleka nokuhlungu asazodlula kubo. Umzimba nawo osazodlula kubona uzejwayeza, uzilungiselela impilo entsha. Impela konke akusasho lutho. Okubalekile nje manje kuyena ngokuthi ashashise enze lokhu ebehlela ukukwenza namuhla, ukuze lithi liqambe lishona nje ebe esekhathulile okuningi. Nebala wabuka iwashi elalisesihlakaleni, waqonda esibukweni, wathi uzibuka. Ubuso bakhe babhalwe ukukhathazeka. Ubuso bakhe babhalwe ukukhathazeka. Bungachachambile njengasemihleni. Amehlo lana ayethe ukushona phakathi, ebomvu. Kubonakala nje ukuthi umuntu lona akasabazi ubuthongo obanele. Nasemzimbeni wayeshayekile, ehwabhekile, kwazise ukuthi ukudla kwakungavumi neze kulezi nsukwana ezidlulile ukungena. Konke lokhu kwakubangwa yixhala nokuthatha ebeka, elwa namasu okubhekana nezinselela ezazimgqolozele phambi kwakhe ezinjengezintaba okwakuzoba umqansa ukuziqombola. Nanxa wayeseshayekile emzimbeni nobuso bungachachambile njengasemihleni, kwakusabonakala nokho ukuthi igeza lensizwa leli elimi phambi kwesibuko, elisho ngezinwele ezilukwe zaba izimpithi zimnyama sucu. Imiyeka lena imihle icwazimula ngenxa yokunakekelwa ngesineke, kwazise ukuthi umnini khanda lona iqhathanzipho elihlala ngokulingene, ligqoke kahle, lixuba kahle nemibala yezimpahla. Wayempofu ngokulingene nje, eseminyakeni esemashumini 24, enobuso obunesikhumba esithambile, esibushelelezi, bungenalo nelokubika icashazi elivame ukubangwa izinduna nezinye izinkinga zesikhumba. Wayenamashiyana amancanyana, sengathi amila ngokuphoqwa, namadevana awo okwakusengathi ayazabalaza ukumila. Esilevini kwakungakaze kumile ntshebe, nasesihlathini lapha kwakungekho lutho ngaphandle kwehwanqena elalincanyana elisamhlobiso nje, nalo elalinele likhule alisuse ngezinto zakhona ezingamshiyi naqwele naqhuqhuva. Emuva kokugqolozela isibuko isikhashana, anikine ikhanda enziwa ukuphathwa kabi komehluko ovezwe isibuko, waqonda kuwodilophu, wayivula, wakhipha ibhodlelana le-perfume, waziqhola, waliphindisela. Wathi ukucumbaza imiyeko yakhe, wajeqeza iwashi, wadonsa umoya. Kakhulu, waqonda emnyango, wawuvula, waphuma, emva kokudonsa umoya kakhulu.
Wanele waphuma efletini lakhe wabingelelwa umoya oshisayo lapha phandle kwazise lalikhipha umkhovu etsheni. Kubonakala nje ukuthi ngomzuzwana uzobe esephicika ngenxa yokujulukiswa ukushisa kwelanga. Wathi eyongena ekheshini wayeselikhiphile iduku likasilika elimhlophe qhwa, eselokhu eziphephetha ubala engabanakile abantu ayebafice phakathi ababeyibukisisa lencwasimende engene qede kwathi khafu amakha ezwakala ukuthi ngephunga nje hhayi awemali eshisiwe. Wehla ekheshini wawela umgwaqo esalokhu eziphephethile ngeduku lakhe elimhlophe qhwa, ehamba aze athi ukutshikiza. Waqonda emotweni yakhe eyayipake emgwaqeni, wayivula wangena phakathi, wehlisa isibuko kancane, wazibuka, wesula ubuso obabungena lutho, wayidumisa imoto yasuka. Nanguyana eseqonde efletini kuhlala kulo uNontobeko. Ubemtshelile ukuthi uyeza, ngakho-ke umlindele. Lamuthi thwansu uvalo uma esecabanga ingane yabantu enhle isimanga. Yeka ukumthanda kwayo. Aluzibe uvalo, agxilise ingqondo emgwaqweni lona ophithizela izimoto. Nebala ishaye kancane imoto yakhe inyuke ngoVictoria Embankment. Emsakazweni kudlala umculo opholile ayengawuzwa nhlobo umhlengi. Ingqondo yayilwa nokuhlela amazwi azowabeka kuNontobeko, azomenza ayibone futhi ayamukele lenkanakana ayizotshelwa namuhla. Izandla ezazinkonkoshele isitelingi semoto zasezimfoma futhi. Nebunzi selithanda nokuba nomjulukwana nanxa kwakupholile lapha emotweni, kuheleza umoya owawungeniswa yi-air conditioner. Emva kwemzuzwana yafika imoto yakhe phambi kwebhilidi elaneflethi likaNontobeko. Wake wathi ukuzungeza isikhashana umhlengi, ebheka isikhala sokupaka imoto yakhe. Kwakugcwele lapha, ingekho indawo yokupaka. Konke lokhu futhi kwamenza wanxaba, wanikina ikhanda, wabuka iwashi elamtshela ukuthi sesithanda ukulimala esikhathi ababevumelene ngaso noNontobeko. Wayesathi uthatha iselula uyamtshela ukuthi usefikile, uqalaza indawo yokupaka ngenkathi kuba khona imoto ephumayo. Akabange esachitha sikhathi. Wahlehla, wayipaka neyakhe imoto, wayicisha, waphuma, wahluthulela. Wehla nje sekuxega amadolo, uvalo seliyazenzela nje. Waphinde waluza futhi umjulukwana umfoma ebunzini. Isandla saya sagijima ephaketheni, saphinda sabuya neduku likasilika elimhlophe, wazesula waziphephetha. Washaya kancane waqonda emnyango owavulwa uNogada ngalenkathi esondela. uNogada wambingelela ngenjabulo njengenjwayelo. Wavuma ngekhanda umhlengi, okwakuyinto ayeqala ukuyenza. Wabhalisa yonke imininingwane njengenjwayelo. Wasala enikina ikhanda uNogada ezibuza ukuthi kazi namhlanje kwenze njani kumhlengi. Umhlengi owayeshiye uNogada izibuza iziphendula washaya kancane, watshikizisa kancane, wabamba ikheshe, wangena kulo qede kwagcwala amakha phakathi. Wanyuka ngalo waze wayohla phezulu. Ehle qede ashaye kancane, eloku eziphephetha eseqonde kuye uNontobeko. Afike emnyango angqongqoze ngezinedumbe. Angqongqoze kanye nje uvuleke umnyango. Kucaca ukuthi kade elindelwe lapha. Kuvuleka umnyango nje sezibuyile futhi lezo zithukuthukwana ezazimfoma ebusweni namadolo engazibekile phansi exekiswa uvalo olwalusho ukumqeda nya. Imvulele bandla ingane yabantu, imbingelele ngobuso bayo obuhle isimanga, obuchachambile, obuphuphuma injabulo engabuzwa. Sawubona Sithando, kusho uNontobeko evula izingalo, esondeza izindebe esofuna ukuqabula esithandweni sakhe. Ethuke athi dlengelele, nokho uma ebona isithandwa sakhe sibanda nje, simedlula simshiya ethothongene emnyango, siyoma eduze kukasofa
siqede sigqolozele edongeni okwakulenga kulo imihlobiso nezithombe zikaNontobeko. "Kwenze njani Mhlengi?" kubuza uNontobeko ngokumangala, esondela kuMhlengi ngokungabaza. Usevele waphaphatheka ngumzuzwana nje ebusweni, isifutshana lesi sesiyagubhazela ngenxa yovalo kwazise uyaqala ngqa ukubona uMhlengi wakhe enjena. "Eyi, indaba ende Nontobeko, kangazi nokuthi ngingayiqala kanjani," esho ngokubhocobala uMhlengi, edonsa umoya kakhulu, ephenduka kancane ehlala kusofa ngokuzihudula, ebethela izandla esiphundu, ebuya ezisusa ebambelela esihlathini. Kucacela ngisho ingane encane nje ukuthi lukhulu lumkhungethe lo muntu. Amlandele noNontobeko ezihudula, ahlale eceleni kwakhe, azame ukwelula isandla efuna ukusibamba bandla isithandwa sakhe. Singasinaki isandla esikhishwayo isithando, kunalokho sigobodise ikhanda, sidonse umoya kakhulu. Emva komzuzwana siliphakamise ikhanda, simgqolozele ngacweba izinyembezi uNontobeko. "Ngicela ukuqala ngokuxolisa Nontobeko, liyayehlezela iphimbo." "Uxoliselane Mhlengi, kwenze njani?" ebuza ehlahle amehlo. Kunzima." Ewudonsa kakhulu umoya, enikina ikhanda. "Hayibo, kanti yini kangaka Mhlengi wami? Kangazi ukuthi ngizoyiqala ngiyithini le ndaba," esho elihloma phansi ikhanda, efaka isandla ephaketheni, ekhipha iduku aliyise emehlweni, iduku esule izinyembezana lezi esiziqala ukuwohloka. "Ndabani leyo?" ephinde ebuzisisa uNontobeko, elokhu esigqolozele belu isithandwa sakhe. Osekumxaka manje ukuthi akazi noma azame ukusibamba yini, njengoba singavumanga nje isandla sakhe abeselulile, ethi uzama ukusiqinisekisa ukuthi kasikhululeke simxoxele lokho okusiphethe kabi. Akazange aphendule uMhlengi. Kunalokho wasukuma washaya kancane, eseqonde ngasewindini, wafike waphenya ikhethini, waqolozela laphaya ezansi olwandle, olwalugubha amagagasi alihlaza cwe. Phezu kwawo kundizandiza izinyoni, zibhakubhakuza amaphiko azo enkululeko, sengathi ziyamgabisela. Wayihalela inkululeko yazo. Kwamcacela nje ukuthi naye bekufanele edlule kubo lobunzima ukuze akhululeke ekugcineni. Wacabanga inkululeko, qede waphendula wasigqolozela isithandwa sakhe esasiloku sidabukisa kusofa, simbuka ngokumangala. "Nontobeko," esho ngelidabukisayo. "Ngilalela," embuka ngokwexwayo. "Kakuhambi kahle," esho ehlala kusofa maqondana noNontobeko. "Yini sithandwa sami?" "Nontobeko, kufanele abindeke bandla." "Ngilalele Mhlengi," kubeka uNontobeko ngesineke, abone uMhlengi ukuthi kakukho okunye ngaphambi kokuthi aluphihlize lunjengoba lunjalo udaba. "Nontobeko, kuyabheda." "Kubhedani?" Kufanele sehlukane." Kube sengathi usephusheni uNontobeko. "Ini? Kangikuzwa Mhlengi, uthini?" "Ngithi ngicela sehlukane," esho ngamahloni. "Sehlukane lini?" usebuza ngolaka manje uNontobeko. Indaba ende bandla," ephendula eshalaza. "Kawusangithandi yini Mhlengi?" ebuza ngezinyembezi. "Ngiyakuthanda, into nje usuthole omunye." "Kakunjalo Nontobeko, kakunjalo neze. Pho yini ufune ukuba sehlukane?" "Kunzima Nontobeko, kakulula ukuba ngichaze. Mhlawumbe ngelinye ilanga ngiyokwazi ukukuchazela. Okwamanje engikucelayo nje ukuba usamukele bandla isicelo sami." "Kangikuzwa Mhlengi, kangikuzwa." Idazuluke kakhulu manje bandla intokazi. Abe yisigodo manje uMhlengi, angazi ukuthi enzeni.
azizwe esegcwala amehlo, azizwe sigcwala amehlo izinyembezi. I'm very sorry Nontobeko. Yeka ukukuthanda kwami okungaka Mhlengi. Ngiyaxolisa bandla. Maybe one day I will be able to abindeke bandla. Zimxake izinyembezi. Ngiyaxolisa bandla. Hawu Mhlengi, ngiyazisa ngothando olungaka ebengikuthanda ngalo. Ngiyaxolisa bandla. Ngiyethemba ukuthi uyakwazi ukungixolela ngelinye ilanga. Okwamanje ngisacela ukuvalelisa bandla. Esho eqonda eminyango, evula isicabha ngezinedumbe, ephenduka ebuka uNontobeko ekhophoza. Uthando olungaka bakithi. Kusaqhubeka uNontobeko empongoloza kalusizi. Goodbye Nontobeko. Ngiyaxolisa ngakho konke. Esho evala umnyango. Uthando olungaka bakithi. Kubalisa uNontobeko engasaqondakali noma uyaluza yini ukuvalelisa kukaMhlengi. Samphelezela njalo isililo sikaNontobeko uMhlengi ngenkathi eyongena ekheshini eciphiza inkinobho, livuleka, livaleka, lahla naye lize liyombeka ezansi. Samnakashela nangenkathi esesemotweni leso sililo. Walokhu elizwe njalo iphimbo likaNontobeko libalisa ngobukhulu bothando abethanda ngalo uMhlengi. Wazizwa zibuya ngamawala uMhlengi izinyembezi. Wazama nokho ukuziqinisa, wayidumisa imoto yachusha edolobheni, yayiqeda imigwaqo yeTheku, yaze yabamba umgwaqo omkhulu obheke eningizimu. Yaqonda njalo iyokwedlula isikhumulo sezindiza kwesobunxele, yashosholoza njalo isihamba ngothelawayeka manje, isiyodlula koManzi Mtoti, koMgababa, Mzinto. Yebo. Yawagudla amathafa namagquma amahle isimanga, aphululwa ngumoya wolwandle oluhlaza laphaya ezansi. Akabonanga bonke lobu buhle uMhlengi ongqondo yakhe yayithatha ibeka. Izinyembezi ezade ziqathaka emehlweni zaziphelekezelwa uvalo olwalukhulu lumnakashela lumbhaxabula uma ecabanga uyise. Wo, uyise madoda. Wayezombhekelwa ngubani nje bakithi? Udaba olungaka aliqale ngaphi nje? Wayezibuza eziphendula umfokahlomuka, ingamile belu imoto, imsondeza kiyise. Nansi manje isishoshuluza iyodlula esayidi. Nansi yana isiqhamukela koMagate nakuSouthbroom. Yahamba ibangana yachizukela kwesokudla, yashaya kancane manje kulomgwaqo omncanyana uyibhuqu. Sekuyabonakala manje kubo. Laphayana phesheya. Luyazenzela manje uvalo. Kumele aziqinise nokho. Yize uvalo inqobo yisibindi. Wayesazitshela lokho ngenkathi eyongena ngesango, emisa imoto egcekeni. Wayesemile kuvulande uyise embuka ngamehlo achichima unjabulo. Yanele yama egcekeni imoto, wesondela uHlomuka omkhulu, aphakamisa izinyawo esejahe ukuzobingelela uzinyobulala wakhe. Wagajwa injabulo njalo nje uma eyibona indodana yakhe eyayisuke imkhumbuze unina owayishone eminyakeni eminingi edlule. Empeleni wayishonele esibhedlela ngenkathi ebeletha yena uMhlengi lona owayeseyindoda kangaka namuhla. Wacisha wamelwa inhliziyo uNgidi ngenkathi ezwa ukuthi umkakhe ushonile, wamshiya nengane abebeyilinde iminyaka ingatholakali. Waduduzwa yikho nje ukubona isibutubutwana sendodana ayefunge zisuka nje ukuthi uyoyinakekela ngakho konke okusemandleni akhe. Nebala wayikhulisile indodana, esefungena ngokuthi ngeke aganwe ngoba esaba ukuthi uzosuke aganwe uhlanya olwaluzohlupha indodana yakhe eyigugu kangaka kuyena. Wayebambelelile esifungweni sakhe, wawa evuka nendodana yakhe, yakhula eyindoda esihamba ngalolu nyunyuvu olungena ngesango. Hlomuka omkhulu, kubingelela yena uNgidi, exhawula indodana yakhe ngenkathi bengenisana endlini, baqonda elounge eyayigcwele ifenisha kanokusho yesikhumba, ezindongeni kulenga isithombe sidwetshiwe esihle, izithombe Hlomuka omkhulu,
Kwakubingelela uNgidi exhawula indodana yakhe ngenkathi bengenisana endlini. Beqonda e-lounge eyayigcwele ifenisha kanokusho yesikhumba. Ezindongeni kulenga izithombe ezidwetshiwe ezinhle ezimba eqolo nezikhumba zezinyamazane ezazidutshulwe iphisi eliwungidi eminyakeni ehlukahlukene. Bangena bahlala kusofa ababethofozela. Umuntu ehlala kubo kube sengathi angathatha isihlwathi ngenxa yobuntofontofo obusambhede ophambili. Yebo sawubona baba, kuvuma uMhlengi echobozela ehlala sakucupha kusofa. Washeshe wabona uNgidi ukuthi kukhona ukudla indodana yakhe. Ukuze ayenze ithi ukuncibilika, wabona ukuthi kube nguyena oyiqala ngezindaba ezimnandi. Ndodana, esho eyigqolozele emehlweni, iqhubeke nokushalaza. Baba, ivuma ishalaza, ichoba izinzipho. Ngekathi ungifonele emini, bengifuna ukukutshela ukuthi kunesipho engikuthengele sona. Emamatheka engangabazi ukuthi izindaba azozitshela indodana yakhe zizoyenza iqabashiye ngenxa yenjabulo, kuphelele konke lokhu kubuna eyikhona namuhla. Isipho, kubuza uMhlengi ethukile. Yebo, isipho ndodana, uyafuna ukusibona? Esukuma elula isandla sakusukumisa indodana yakhe. Yebo, kodwa bengicela ukusho lokhu engize ngakho kuqala, esho ngelihedlezelayo. Ngisho ukumnaka uyise. Sizobuye sikuxoxe lokho oze ngakho. Sukuma ngiyokukhombisa isipho sakho, esho ilula ingalo embamba ngesandla umfana wakhe. Athambe uMhlengi, akuvumele ukubanjwa nguyise oyebukeka enamile. Balandelana kanjalo kungene u-anti osiza lapha ekhaya, ephethe ithileyi elinezingilazi nesigubhu sejuice nekhekhe elisikwe laba izingcezu eziconsisa amathe. Sawubona Mhlengi mfana wami, ushilo uhlomuka wathi uyeza. Ebingelela ngenjabulo, ebeka ithileyi phezu kwe-coffee table, eqonda kuMhlengi emxhawula. Yebo sawubona anti, evume ngelingaqede ukujabula. Evuma ngelingaqede ukujabula. Kase ngathi niyaphuma nje. Yebo anti, siyaphuma umzuzwana nje noMhlengi. Hayibo, uMhlengi usizothi engakaphuzi na juice ube usumzulisa. Kubuza u-anti ngolakana emamatheka eqhoba uMhlengi. Mhlengi, phuza nathi ijuice kuqala fana wami, ungaphiki nohlomuka abahlale bengenazinqa. Nginele ngezo nje ukuthi uyeza, kathi kuhlomuka akasiphathele ikhekhe i-Black Forest kwa-Woolworths. Ngiyazi ukuthi uyazifela ngayo. Hayi, kasiphuzeni ngeMhlengi singaze sishawe u-anti. Kuhleka uNgidi ebuka u-anti oseyosithela ekhishini egoba ethela ijuice, ethatha nocezu lwekhekhe. Enze njalo noMhlengi, asihudule, athele, athathe, aphuze, adlise okwenqulu. Ngemva kwesikhashana bephuza, bedla bengaxoxi into etheni, balandelana, baphuma sebeyongena engadlangadleni yemoto kaNgidi. Ahlale esitelingini uNgidi, ayidumise isuke iyophuma ngesango. Ihamba kancane, kubonakala nje ukuthi umshayeli akajahe ndawo. Wo, ngiyabonga ndodana. Ngiyabonga, ikakhulukazi impilo. Nawe uyazi ukuthi sakuthola kanzima kanjani sinonyoko. Sesihambe inqwaba yodokotela, abathandazi, izinyanga, sizama ukuthola umntwana. Esho ngomunye. Ngiyazi baba, ebamba izinyembezi. Sajabula nonyoko mhla sizwa ukuthi uyeza. Ngiyakhumbula nje ngishayelwa ucingo kuthiwa umngami usiyasikwa, uphuthunyiswe esibhedlela. Ngiyakhumbula injabulo enganginayo sengijahe ukufika esibhedlela esebeletha, ngibone nengane yethu. Ngangingena ndaba ukuthi kuzoba mntwana muni, uma nje sasithole ingane. Ngafike ngacobekela khona nakho-ke sengizwa ezibuhlungu ozaziyo nawe. Egajwa umunyu, ucwaba nezinyembezi. Ngiyazazi baba. Isho ngosizana indodana. Athi ukuyibuka indodana yakhe uNgidi. Ngafunga nokho ngalolo langa ndodana. Ngafunga ngathi ngiyokunakekela. Ngikwenzile lokho, ukhulile manje. Ngibone kungcono ukuba ngikuthengele nasi isipho. Esho emisa imoto
ebuka indodana yakhe esalokhu imbukile ikhungathekile, indwazile nje. Yehla-ke ubuke ipulazi engikuthengele lona Hlomuka, ipulazi ekhamisa enikina ikhanda. Yebo, ngiyazi ukuthi kawuyena umlimi, nginguye mina, ngizokubhekelela lona, wena uthole inzuzo nje kuphela. Yileso sizathu esenze ukuba ngithenge leli eliseduze elisendaweni nawe okhulele kuyo. Empeleni nami ngakhula ngilihalela futhi ngiwahalela lamakhaba aloduku athole wepulazi. Kwahlupha kona-ke ukuthi ngaleyo minyaka kwakubukeka kuyiphupho elingenakufezeka, kanti ukuthi umuntu omnyama angaba nepulazi. Nginele nje ngezwa ukuthi liyadayiswa, ngathi ngeke ngisaliyeke. Esho eyibuka indodana yakhe emamatheka. Ngelakho-ke ndodana, usukhulile manje sekufanele ugane. Kokunye umkakho uyothanda yena naye ukuba ngumlimi. Hawu baba, esho ngelinomunyu wokungakholwa ngelinomunyu wokungakholwa indodana. Kubonakala nje ukuthi kuyehle ngaphezulu konke lokhu. Angakunaki ukubalisa kwayo uyise. Kunalokho elule isandla esifudumele abambe indodana kube sengathi kuseminyakeni eminingi edlule isewumfanyana. Ithambe nendodana ivume ukubanjwa yileso sandla esasithaphuka uthando. Bahambe eplazini belibukisisa ubungako balo. Ngesikhathi bajika bangena emotweni sebebheke ekhaya. Ngiye ngayokwenza indlela ekubanda ngayo. Currently it's a cold front. Okay. Bafika ekhaya, bangena endlini, qede bayohlala endlini kaNgidi yokufundela. U-anti osizayo waphinde wayiletha ijuice namakhekhe abethengwe ngoba kuhlinzekwa le ndodana esalokhu ibhocobele nje. Ake ngizwe-ke Hlomuka ukuthi usiphatheleni. Esho emamatheka kancane eyibukisisa indodana yakhe eloku ijuluka ubala lapha eduze kwakhe. Uzwa enethenjana nje lokuthi mhlawumbe indodana yakhe ifuna ukumtshela ukuthi isifuna ukugana. Kunzima phela ukutshela umzali izindaba ezinkulu kangaka njengoba usuke ungazi ukuthi uzozemukwela kanjani. Naye uNgidi uyakhumbula ejuluka ubala mhla ebikela abazali bakhe ukuthi usezibona ekhulile esedinga umuntu ozomakhisa umuzi. Awu, kungathi akagiye madoda umhlengi engamtshela izindaba ezinkulu kangaka zokuvuka komuzi weHlomuka. Yake yathula isikhathi eside indodana igqolozele phansi. Kwenze njani mfana wami? Sekubuza uNgidi esethukile manje. Baba uyangithanda, ephakamisa ikhanda kancane ebuka uyise ngamehlo aceba izinyembezi. Ubuso lobu buthanda ukukhwaqa, isiphongo siyajuluka kancane nanxa kupholile lapha endlini. Ungawubuza kanjani lowo mbuzo ndodana? Ebuzwa ngokumangala. Ungithanda unconditionally. Seliyahedlezela manje iphimbo. Kuyabonakala nje ukuthi umuntu lona uyazabalaza, ubaba izinyembezi. Yebo ndodana, ukubuziswa yini lokho? Esondela elula isandla, eyibamba indodana yakhe, elula isandla eyibamba indodana yakhe esiqala ukumethusa ngempela manje uma isimbuza imibuzo engakazi imbuzo enhlobo yona yonke leminyaka. Ukuthi lento engizoyisho is going to test the unconditional love othi ungithanda ngalo. Usungidida ngempela manje ke ndodana. Ukhuluma ngani? Baba edonsa umoya aqolozele uyise. Hlomuka, kusho uNgidi eqolozele indodana yakhe. I am gay. Esho ngomunye ebamba izinyembezi.
kube sengathi usakazwa izulu ungithi, ethuke kuqhaqhazele umzimba wonke, asidedelwe ngokushesha isandla sendodana yakhe, kube sengathi sinelahle elithile elivuthayo elenza ukuba singabambeki. Ini, uthini Mhlengi? Uthi unjani? Ebhavumula ngolaka, esukume ayengame indodana yakhe. Kunjalo nje baba, I'm very sorry. Esho ebihlika ekhala, yini lena ongenzayo namhlengi? Yini lena ongihlolela yona? Wazama ukuchaza bandla umhlengi, kwanhlanga zimuka nomoya. Phuma uphele lapha emzini wami. Ngiyaxolisa baba, ayikho into engingayenza ngoba ngithe phuma uphele lapha emzini wami. Ngale kwalokho ngizokukhipha isibhamu ngikusakaze ubuchopho ngaso, ngiboshwe kube kanye. Phuma-ke, phuma. Usale kahle baba, ngithe phuma. Ungaphinde ubeke umconjwana wakho lapha emzini wami. Nebala aphume bandla umhlengi, aqonde emotweni yakhe. Ngaphambi kokuba angene kuyona, wake waphenduka wasibuka isithabathaba somuzi wakubo. Ingabe owayesekubuka okugcina. Wazizwa ziwohloka izinyembezi, zasezigobhoza ngenkathi engena emotweni, eyidumisa isuka kancane inyobozela sengathi izwelana naye kulobuhlungu akubo. Yahamba njalo yabamba umgwaqo ebifike ngawo, yashosholoza njalo ilibangise eThekwini. Wafika eThekwini ekhathele, eyingcuba umhlengi. Wazama bandla ukulala nanxa kwangavumi, ingqondo iloku ibukeza izehlakalo zosuku. Wavuka ekuseni sekungconyana, waqhubeka namalungiselelo ohambo lwakhe. Kwakukuningi okwakufanele akulungise, nokho kwakukuningi ayesekwenzile kulezi zinyanga ezedlule. Kwathi kuyophela isonto, wayesekuphothule konke, ikakhulukazi okuphathelene nemoto, iflethi, njalo njalo. Imfula siyabuya. Athi sibheke, sizoqeda i-chapter, sisalelwe i-page no half, sizoqeda. Imvula ingakaqinisi, I hope. Kwathi kuqambe kufika ilanga lokuhamba, wayesemi ngomumo. Nangiyana ebamba itekisi ize iyombeka esikhumulweni sezindiza. Nangiyana ebambe umuqa, nampayana sebehlale uhele beyongena ebhanoyini. Nantiyana lisuka liphakama kancane kancane, ligcina liyosithela emafini. Emva kwamahora amabili laselifikile eKapa ibhanoyi. Wehla umhlengi, waqonda ehhovisi lakwa-Avis lapho ayiqashe khona imoto ayizoyisebenzisa njengoba engapha. Emva kwalokho wabamba umgwaqo oya eGoodwood esebheke ehhotela iRoad Lodge ayezoqhuba kulona izinsukwana esahlela lokhu akuzele lapha. Hayi, kwahamba kahle konke ayikuzele eKapa. Babonana nodokotela ababezomhlinza, bamchazela konke, bamnika konke okwakuzodingeka. Okwakubalulekile yikho ukuthi aqale ukuzojwayeza ukuphila njengomuntu wesifazane. Kwakuzofanele anze, kwakuzolandela i-plastic surgery eyayizosiza ekuguquleni ikhala, izihlathi, isilevu, njalo njalo. Kubukeke njengomuntu wesifazane, amabele nezinye izicubu zomzimba kowesifazane. Kwakufanele asebenzise ama-hormones athile ukuze kumile amabele nezinye izicubu zomzimba ezivame kwabesifazane. Ekugcineni bazohlinzwa-ke kuguqulwe isitho sobulili sesilisa senziwe esesifazane. Kokunye kuhlinzwe negilo ukuze iphimbo lakhe libe njengomuntu wesifazane ngempela. Kwakukuningi nje okwakufanele kwenziwe. Kuyikho nje ukuthi ukuhlalela ethembeni. Okwakucacile nokho ngokuthi kwakungasekho ukuphindela emuva. Sahamba isikhathi. Washa umsebenzi. Elokho iphumile nje imali. Engamkhalisi nokho umhlengi ngoba wayesezozibona izinguquko ayekade eziphupha yonke leminyaka.
Ngemva kwezinyangana nje wayesezoqala ukuba ngumuntu wesifazane osho ngezwi elithanda ukuba isihoshwana. Kwathi kuyophela eziyisithupha awungeke usamfanisa ngisho nanxa uhlangana naye emgwaqweni. Ayeseqalile ukumlandela amakhwela ezinsizwa uma edlula. Konke lokhu kwakwenziwa ngokuthi wayeseshintshile esengenhle intokazi leyo. Yebo, imali kayiluthezi olumanzi. Nakuyena kwakube njalo, ikakhulukazi ngenkathi sekufanele abe nepasi elisha nezinye izinto ezisemthethweni. Wavele wakhipha imali eshisiwe, wamthola umabhalane wakwa-Home Affairs owamlungisela konke. Okunye-ke kwaba ubala nje ukwenza. Wayedinga ukugwazelwa, wayenikwa imali avale umlomo kuphele ngetswayi. Nanxa ahlala unyaka nengxenye eKapa eseyintokazi enhle engumahlengingidi, inhliziyo yayilokhu isemuva eThekwini. Yikho nje waphinde wazibona futhi esenza amalungiselelo okuthola indawo yokuhlala eThekwini nendawo yokuqhuba ibhizinisi lakhe lokucwala izinwele elalidle ngokuchuma kunalezi nhlelo ayesenazo zokuqala futhi amanye amabhizinisi esebenzisa amathuba avulwe nguhulumeni ukuzuzisa abesifazane abamnyama. Yikho nje azibona esebamba indiza futhi inyuka naye njalo iyoshona naye emafini ize iyombeka eThekwini. Kubantu ababemazi kudala abasebengaphika manje ukuthi nguyena lo osehlinzwe qede waphenduka isiphalaphala sentokazi enguphumalanga sikothe. Hayi, imali sesiqedile-ke. So ngenzile iphutha, lokho besikufunda is a preview. So lokhu esizokufunda the next time sihlangana isahluko sokuqala. So lokho bengifunda manje for you was a preview yencwadi esifundayo. Ibe ngithi lizokuna. If uwazile ukuhlala waze wayeqeda le video that's almost 15 minutes long, isizobe i-hour ngoba ngiyapepereza. Ngiyabonga kakhulu ukuthi uhlalile waze wafika ekugcineni. Ngicela wenze nje, please subscribe, please like, please share. Utshela abangani bakho ukuthi kune-channel yengane enza i-magic makuziwa kwi-literature yesiZulu. Siyafunda, siyayihlaziya incwadi, inoveli la efuna imibuzo. Please bhala kwi-comment mhlawumbe khona into oyizwile, isisho, eyisaga ongekho sure ngayo. If awukho sure ukuthi yini isisho yini isaga, ungabhala la ngezansi ngikuphendulele, ngikuchazele. Or singenza just a short episode chaza ukuthi yini izisho yini isaga, ubona kanjani. Nami le channel ingisparishile kakhulu ukuthi the inspiration iqhamuke ukuthi ngifuna nami ulwazi lwami lwesiZulu lujule, and what if kunabanye abantu abafuna nabo uku-enhance ulwazi lwabo lwesiZulu, nabo le channel ingabasiza kakhulu. So siyafundisana kule channel, angazi konke, kunezinto nami ngizongakwazi ukuyiphendula. Mhlawumbe abanye abantu abala kule channel abasubscribile nabalalelayo nabalandelayo abazaziyo. So asiprioritize ukumhlonipha omunye umuntu, singathukani, ungaphenduli kabi. Uma uphenduleke kabi xolise, sibe nje si-create environment that's safe, healthy and very very informative. Siphusha nje ukuthi asifundeni, sifundisaneni. So summarize i-preview yethu. Isitori sethu siqala esi-introducewa kwi-character yokuqala ekuthiwa uMhlengingidi. uMhlengingidi simbona echazwa njengensizwa that's young, eyiqhathanzipho, umuntu oyiqhathanzipho, umuntu oyithandayo, umuntu oclean, umuntu oneat. Singamfanisa mhlawumbe nebhinca nje eli-right, eliphethe kahle, ligqoka kahle, la iy'nwele zayo liyayikhatha kahle, izinto ezenziwayo kuthiwa kayithanda itshebe, uyayigunda. Basichazela nje kwi-intro ukuthi no, this is the type of guy uMhlengingidi ayona. So we see ukuthi okay, unemoto, uyadriver, une-flat, okusho ukuthi ume kahle futhi, although singazi ukuthi wenza msebenzi muni. Okay,
ehle ahambe aye kuyomeet-upha nomuntu. Siyazi ukuthi la u-distressed endleleni uyacabanga ukuthi uzoyibeka kanjani indaba yakhe to i-character esibili esi-introduce kuyona kuthiwa uNontobeko. We found out ukuthi uNontobeko is actually i-girlfriend kaMhlengi. Sithola uma esefika uMhlengi eflatini lakhe ezomlahla. So uMhlengi ukhathazeke yonke le ndlela makuqala istory, it's because uyo break up nentombi abethandana nayo bakithi uNontobeko. So uma seqedile ukufika kuNontobeko umtshela ukuthi no uNontobeko into yethu out, cut it, ahambe amshiye kanjalo, angamchazeli isizathu, athi ngiyobuye ngikuchazele. uNontobeko abuza ukuthi utholile omunye? Cha. Usangithanda? Yebo. Khona ngenzile? Cha. Akamnikezi leyo closure. So uNontobeko akazi ukuthi uyangilahla, ungilahlelani, into engiyenzile, kwenze njani. But uMhlengi nje uthi nje ayiphele into yethu. Kulungileke amshiye ekhala kanjalo, asuke that very same day agoduke aye ema-rurals akhe because baseThekwini. Indawo yethu indaba yethu takes place eThekwini. Asuke aye kubo ephi emakhaya angasemakithi seMgungundlovu. Ukuthi angalenzi iphutha, ngicela ukuthi seMgungundlovu, even though nami bengifunda kunamaphathi engiwamisayo. Okay, ube seMgungundlovu aye emakhaya kaseMgungundlovu. Okay, uma efika sithola i-character esibili ekuthiwa uHlomuka. uHlomuka bayamusho abakakamusho igama lakhe, uNgidi kodwa ubaba kaMhlengi uNgidi. Sikakalazi igama lakhe kodwa uNgidi sizolazi at a later stage yale ncwadi. So si-introduce kuma-characters awu-3 now. Sithola uMhlengi, sithola uNontobeko, sithola ubaba kaMhlengi. Mayefika uMhlengi kubo njengoba ehamba futhi yonke le ndlela futhi usa in distress, ushawa uvalo lokuthi uzobeka kanjani indaba kubaba wakhe. Asazi ukuthi yiphi indaba. Masimlandele ehamba ezeyofika kubo kubaba wakhe. Uma efika kuyena ufika umtshela ukuthi before emtshele iy'ndaba ezimnandi, ubaba wakhe is excited, ubona ingane yakhe kuphela kwayo. Ubaba wakhe sathola ukuthi into agriculture, so umlimi, so ume kahle isiqumama saseMgungundlovu. Excuse me if ngenza iphutha. So isiqumama sakuleyo ndawo leyo. uMhlengi ufika esithabathabeni somuzi, bame kahle, bamlungiselele i-Woolworths cake. If you know, Woolworths cake is not just a cake othengayo nje, kungonakelela ukuthi ngiyabhajethela lelo cake. So ufika uMhlengi bamlungiselile, but uMhlengi ukhathazekile. And as a parent, not myself, as abazali bayakwazi ukusheshe babone ingane uma inenkinga, ingathi parental instincts. Afika uMhlengi ambona ubaba ukuthi ingane yami ayiphathekile kahle, angibreak i-ice ngokuthi ngiyitshele indaba ezimnandi qala. Athi uMhlengi uyakhuluma, kufika u-auntie, uyabona ukuthi bame kahle labantu banano auntie osizayo. Auntie osizayo afika aqhamuka abuza ukuthi hayibo boys, ijuice, cake. Ahambe u-auntie osizayo olanda izidlo abuye nazo, abuke abheke ikhekhe, abheke ijuice u-auntie, athi abadli, abesabuye aphishizelo auntie. Bajabula bonke abantu ukubona uMhlengi. uMhlengi yena ungathi uyambona ngamnandi umuncu. He's in a uncomfortable weird state. Unendaba afuna ukuyibreaka but uyasaba azoyibreaka kanjani. Baba akazama ukuyomchara up, ahambe yomkhombisa isipho amthengele sona. Turns out umthengelele iplazi. Umthengelele lelo plazi ufuna ukuthi uzomsebenzela ubaba wakhe, yena athola ama-profits. Gift. So yabona, I repeat, bame kahle labantu. So ahambe ke awubakithi indodana yakhe ithuki ijabule, athi ingane yami asihambe. Athi ke emqondweni wakhe ubaba uNgidi uthi hayi, ingane yami manje sengijerela apho ingasho noma yini. Babuyele endlini bangene study bahlale. Athi ubaba ungakhuluma ndodana, kwenze njani? Indodana eqala uMhlengi athi baba uyangithanda? Athi baba yes. Athi ngithanda unconditional? Athi baba yes ngiyakuthanda ngane yami. Ungibuza kanjani ubuze ejule kanje? Ungathi ngibuya ngokuthengela iplaza? Kodwa akasho ngeda kanjalo. Kodwa ke I mean, so athi ke
ngiyakuthanda ngani yami, yes, unconditional. Athi omunye ekulungileke baba, uma uthi ngithanda unconditional, lento engizokutshela will test that unconditional love. So-ke amtshela ukuthi aphahlaze indaba yokuthi uMhlengi I'm gay. That's why bekunzima ukuthi atshele intombi yakhe. I'm sure mhlawumbe asethele naye isikhathi baze bazana kwaba khona leyo bond between them. So kunzima ukuthi avela sokuthi kuyena manje sengigay, uyabo. So uMhlengi siya understand ke manje thina esilalele ukuthi oh the reason why he was going through wonke lama emotions ekhathazekile phatheke kabi unovalo amadolo yakhe ulibele julu kubala restless, uyabo, ubeqa kweindaba engaka. Okay, so ke uma sesukile wayotshela intombi yakhe, useyotshela ubaba wakhe on the same day. Omunye umuntu bengayibuza mhlawumbe ukuthi kuthena uMhlengi agijimela ukwenza zonke lezi zinto ngosuku olulodwa, bengadlulisa angabe sefakanye. Kanti siyathola ukuthi uMhlengi umtshela intombi yakhe nje ukuthi ufuna ukuhlukana naye, phinde utshela ubaba ukuthi ufuna ukuhlukana naye. Okay, angakuphazamisa, angakudidisi. So let's fast track to la ngigcine khona. Ubaba kaMhlengi uyamtshela uMhlengi ukuthi uMhlengi utshela ubaba ukuthi ugay. Bese ubaba wakhe asuka adazuluke, acasuke, adinwe, ayibuza ukuthi lengane ngenzani. Amtshela ukuthi uyifila kanjani ngaye, mhlawumbe nokuthi umbuka kanjani, mhlawumbe ngiya-imagine leyo scenario ukuthi mhlawumbe wemkhipha namagama abuhlungu. Mhlawumbe amtshela ukuthi we disgrace because remember le ndaba yethu it sets place, or inoveli yethu story sets place in a time where ukuba gay was not so big, or uyenza undercover because ukuvela kwakho ebantwini uzazisa, you just putting a target on your back because abantu bazokuxwaya, bazokubuka ngendlela, bazokuphatha ngendlela as if you were a different human being, or awuyena human being, bayokuphatha nje kabuhlungu. So kwakulezo sikhathi where it was not accepted or supported. So ubaba wakhe acasuke amxoshe kwakhe athi ungaphinde ubuye kwami, ahambe uMhlengi awubuke okugcina umuzi wakuba bese ehambe abuyele eThekwini. We find out ukuthi njengoba uMhlengi ephusha zonke lezi zinto in 1 day because uplanile vele ukuthi kuleli sonto usethenge ithikithi leBhanoi. Remember maliqala ilontozana inoveli yethu, uMhlengi uyazibuka esibukweni, he's not pleased ngendlela ayibuka ngapha because his stress is drained. I'm imagining bags under his eyes. Uyathatha izinto zakhe and then ucheck ithikithi leBhanoi elithi usaye eKapa, but there still isn't a financing. So lezi zinto uyazenza nje uMhlengi izinto are getting, he's getting things out of his way because uvela useyoqala impilo entsha aseyiplanelile for himself. So silapha ke manje uMhlengi uxoshiwe kubo, usehlukene nentombi yakhe, usephazamisile nje angasephazamisile, uselungiselela impilo yakhe, kodwa uyabona abantu abasebe affectekile already kule preview yethu. So uMhlengi manje uye eGoli, ngithi phuthi uye eKapa, usefikile eKapa, ufike wenza i-operation yokuthi uyashintshwa uba umuntu wesifazane, akayona nje igay, uzoshintsha ubulili bakhe abe umuntu wesifazane. Uma eshintsha uzoshintsha ubulili, ashintshe ivoice, ashintshe izinto eziningi. So sikuleso sikhathi where i-technology isi-advance ngalendlela ukuthi lezi zinto zi-possible, azivamanga but zikhona izinto ezenzekayo, bakhona abantu aseke bebaya babuya nama-results are-uploadable. So uMhlengi ngoba imali is not a problem, I repeat bakithi labantu bami kahle, so ahambe kuMhlengi akwazi ukuyenza lento ebese yabuya ewupararapa esewumuntu wesifazane, usebuyile usezoqalani amabhizinisi akhe, usezoqalani izinto zakhe, useqalile mase out there ufakile i-weave, is rocking the weave, ama-boys ashaya amakhwele, uyabo, useyiqalile ngempela impilo ekudala wayeyifisa. Remember ibalekile le preview besifunda because it sets the stage yokuthi lo muntu udlulile entweni eningi kanjani nalabantu abatshelile nempilo aseyiqalile, because uchapter 1 wethu sesiqala impilo Mahle Ngingidi. Niyakhumbula ukuthi uMhlengi siqale uMhlengi Ngingidi, then wahamba washintsha ubulili, washintsha konke, waba yike, washintsha negama lakhe waba uMahlengi Ngidi. Sesiqala isitori sika Mahlengi Ngidi, ungaphuthelwa.
ungakhohlwa uku-like, usubscribe. Bye.